Yibo wema azangazi nje kwenzakala namhlanje. Yini ntombi? Kunekihlami lokhu dikiza negazi amangilizwe nje ngathi nje khona umuntu engizombona bakhona into ezokwenzeka ngazi nje. We washo lento eyenzeke kumina kuyazi ngithi ngisekuseni ngiyazuba lutho. Qeqe. Ngasho ukuthi ekhona into engahambi kahle ezolontuza ezokwenzeka. Hayi swes. Qonqo. Hayibo. Qonqo. Hayibo balo nqoqoza awubheke lokho nqoqoza ngale. Ngabe banike yazi nje. Sanibonani lekhaya njani? Yebo njani mfana? Naphila? Yebo siyaphila man, siyaphila. Eish, siyaphila nathi. Indaba kwenze njani mntanami ngoba ngisangikwazi phela emehlweni ami. Igama lami manga uNtando. uNtando wakephi? Manje waphuka usuphethe ikhwama pha mntanami kwenze njani uxoshiwe emkhehla? Igama nguNtando ngwakamchunu. Uma wami ungiyalelele ekhaya ukuthi ikhona esekhaya lami la. Ekhaya lakho ayasikwazi shem lekhaya uzalobanike wena. Awukahle wena, awukahle ngisakhuluma nengane. Boy, lekhaya lakho kanjani manje uzaloba? Njengoba ade ngisho. Uma ngithe ngizalo baba lekhaya babukhumalo lo amatekisi. Hayibo, walekhaya phela ukhumalo. Baba lekhaya loyo. Mina unkosikazi wakhe. Manje wena wakuthola kanjani mntanami? Hayibo ngeke. Uzalo baba lekhaya wena.